Ithuba manje ngiyaflopa, awutholele i-six, yebo-ke, yebo-ke, awuyems, yebo-ke, awusilisi, yebo-ke, two, yebo-ke, awutholele i-six, yebo-ke, bathinelo, yebo-ke, awuj, yebo-ke, yebo-ke, mayelo, yebo-ke. Mina namagenge sifuna isonto, sigime nezinto, thula iphongo, thina siyasika ukumqondo lelo lisilizi bafazolo nenguyathweka sikwabikolo, thina siyathesha sihlebe ifosho, thina mangasaza uqaba ifoko, rena rabripa ukayimoko. Mina namagenge sifuna isonto, sigime nezinto, thula iphongo, thina siyasika ukumqondo lelo lisilizi bafazolo nenguyathweka kwabikolo, thina siyathesha sihlebe ifosho. Yamsiphiwile top, ngithe ngiyaspina njengetopo, nginikeza ithuba nenza iflopho, manje sengibuyile, I'm going loco, but silisa ublowile topo, ngithe ngiyaspina njengetopo, nginikeza ithuba manje ngiyaflopha, manje sengibuyile, going loco. Sambe yo. Anifuni yini ukuya phesheya bafethu nangingakhona? Athi ba bantlol ba lebetse ba jaya dipo, I went san qhamela ka zero, ke tla o beya mo icing ke sub zero, o swana nna re tla o betšha ka sekoloto, cash contant ka mo safing, he ke fetsa ka thapisa ka mokola, ba re se sa feleng sa tlhola. Athi ba bantlol ba lebetse ba jaya dipo, I went san qhamela ka zero, ke tla o beya mo icing ke sub zero, o swana nna re tla o betšha ka sekoloto, cash contant ka mo safing, he ke fetsa ka thapisa ka mokola, ba re se sa feleng sa tlhola. Nagina baby mama, so get spend that daddy pampas. I sick on it on a drama, kasung on it shop at number. Sakala about baga, sakala bazaga, sakala about teka, emoyeni itafamba. Nare bana ba mojava, say let's kitcha sabo kabza, re fasitse bona spanda. Eish. 2 rounds TKO ke skhanda, o lebetse ka sphamandla, o paletse ka manala. Ka mo le phorusha ba number, ene ke tlhobotse jagwa, 100,000 fela ke lamba. Mabanenekele malamba, nonka upecha omo China, ke popile akusa chaya. Athi ba bantlol ba lebetse ba jaya dipo, I went. One day you leave this world behind, so live a life you will remember. Sanbonani, Dumelang, Molweni. How are you guys? Sanbonani, hey boy, charms, charms. Guys, ngiyagula, ngiphethwe umkhuhlane. And I'm shooting in a weird angle right now njengoba ngiphethe ngesandla le phone and kuningi nje, kuningi kule kamera, kuningi. So sanibonani, my name is Tshepiso Mthatha, ngiyanamukela kwi-channel yami, and if you're regular a T Squad, thank you so much for coming back by, and if you're new in this channel, welcome, welcome, welcome. Please subscribe to become a T Squad. Boo, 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 boo. I'm very sick, ngaze ngaphapha, kodwa ngiyagula. Angazi lo mkhuhlane uzongiphatha sekuphela unyaka, kanti umkhuhlane ujwayele ungiphatha around my birthday, around April nje, mekushintshe isizini, sekuzoba i-winter nje, yabo, sekuzoba i-winter, ngiphathwa umkhuhlane mina. But manje it's spring, it's spring, it's gonna be summer soon, so I don't understand what's going on, what's going on. But guys, please enjoy this vlog. In this vlog I'm not talking too much. Ngiyazi guys, ngiyazi ngiyagula, ngiyaziqinisa njengoba ningibona. Angeke mina ngihlule umkhuhlane, angeke. Fighting, fighting for flu, fighting, fighting flu, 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 just the flu. So guys, I hope you're gonna enjoy this vlog. Ngiyaphuma manje, I'm going to the shopping center engala ngasekhaya. I wanted to go to the mall, but the problem is I'm too tired, I'm exhausted, my body is not functioning very well, so manje I have to go to the shopping center ngoba nalento engiyenzayo, engiyoyenza ikhona e-shopping center, so why not? And i-shopping center iseduze, so either or, either e ithi tsa zuku. So yeah guys, ngaze ngagula. Yeah, I hope you are going to enjoy this vlog. Love you lots. Let's go, let's go. Emathekisini, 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 theku theku theku, sigoba phansi, theku theku theku, mega city, lokishi, emnyanduku shicacima. I need a car because I'm tired of taking taxis. God, lalela, phendula imithandazo yami. Amen, hallelujah. I need my own apartment. God, answer imithandazo yami. Thank you so much. Enjoy this vlog. Love you, T Squad. Love you lots, guys. Sana lwam. Bye, T Squad. I know the angle is giving weird vibes, but bear with me. Ngiyagula, ngiyanithanda kakhulu, T Squad. Bye. Kodwa ngibukani lo ngibukayo? Zama ukuvloga, abantu bangibuka emgaqweni ngasekhaya. Sicefe lento yokuvloga, ma ngiyayithanda kodwa. Hey bandla. Kunjani? Yebo. Guys, kwaze kwabanda. Nayi taxi iza. Guys, i-taxi iyangihlangabeza, ngisajabuli kanjena. Woo! Ngikhe nginqinisa njengoba kuzokufika esitobhini kugcwala abantu. Hey guys, kaze kwanzima ukuvloga la eShoprite, and into engenze ukuthi kube nzima, kugcwele and anginaso isikhathi ngoba into engizoyithenga iyodwa. Yo, so besikhuluma sengisendlini, ngiyagula guys, bye bye. Lapho kumele ngiye emcimbini kusasa ngoba ngigula kanje. I need i-Red Bull, ngithenge i-Red Bull and ngiyithathile, ngizophuza le, mhlawumbe izongenza ngiqaqeke kusasa i-Red Bull. Oh, copyright ingoma. Bahlengeke flow, ngicela siyilandeni bese flow. Bye guys. Guys, I'm closing off the vlog lana, sengiqala enye vlog, ngiyaphuma manje, ngiqala enye vlog guys. Bye bye. Ngixolisa ukuvalelisa kanje, but ngifuna ukuqala enye vlog ngoku njengamanje. Umkhuhlane uya ngokuzolala. Bye bye. Love you too, Scott. Thank you so much for watching this video. If ubone le part, ngiyabonga kakhulu ngokuyibuka uzuyiqeda ivlog yami. Ngiyabonga. Love you lots. Get your life, little mama, won't you get your life on?